Molweni ake nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona le channel. Igama lami nguVusi Mavusana, intatheli edumile bafowethu. Inkulu indaba sila esikulethela khona ke indaba ke eshisayo. Njengamhlanje silana ke workshop eGugudlamini Park lapho khona ke okunomcimbi ke weBhinca Day bafowethu. Njengamanje ke okwenzakalayo bayaxhuma abafowethu lapha endaweni yesigameko. Siyathemba ukuthi stage le sizoma kanjena kuze kushone ilanga abekho abantu abayosiphazamisa njengoba namhlanje sazi ukuthi ke usuku olukhulu ke lolu lweBhinca Day bafowethu. Into ezoyenzeka nje bafowethu sizokhuluma ke la nensizwa ke unavigator ke nayo ibeke isho ukuthi kuhamba kanjani njengamanje isimo sime kanjani ke la ne workshop bafowethu. Sikuthatha nje sikubeke njengoba deshile siyichannel hamba phambili siyabonga. Politika ayivumelekile ningaphathi ikhali ningafike nidakiwe la nizolimala esedrobheni la niphinde futhi nenza sure ukuthi nifake izaza ngoba wabhekana nomuntu oqondana namehlweni usunophenyene lakho luthi wena danko imicimbi eqhubeka ngenza ukuthi sikhulumile igugasi.